Yo, what's saying everybody? It's your boy Speedy namhlanje phese. Awuphethe ubastard uMancinza. Mancinza mfowethu. Uyayishaya intombi. Hayi angishaya. Ngiyashela. Right, so why did you break up with your last ex? Hey, y'all, come look at this. January. Why? Hayi wahamba futhi nje wathi uyahamba uyofunda ezikoleni le kude. Kangeke uthanda ukuthi usaqhubeka le phambili umuntu engasekho eduze kwami ngizobhebha kanjani manje lo. Alright. Manje ke, what's the craziest thing you've done for love? Thesokhuluma isiZulu. Awuqale ngesiZulu. Yini into ehlanyayo mhlambe ke esezingeni eliphezulu wakwayenza ngenxa yothando? Ehlanyayo engayenza ngenxa yothando. Ya nje into eyakuhlanyisa ngenxa yothando. Waqhumisa omunye umdise kanhlanje naye Shentombi. Mama Kamelo. Bosha deal, bosha ngizo, bosha mfazi. You could do so you want Ngifuni kabi umuntu engimthandayo mina. Ngifuni kabi ngamshaya umfowethu engiphila naye Shentombi ngabona ko Facebook. Ngamqhumisa ematshwaleni sesidakile. Wena ungamqabula so amazing for 1 million. Baba nawo ama customers oshutha uyekele. Hayi ididi ke le. Ngeke ngimqhamu. Umdidi loyo.